Sisakuyima sengane mbukeli kusihla ngolesihlanu la kumzansi wethu channel 163 mangibingelele ngwamukele mukele mangusho xolo mina umsize emoyeni nje layidliva izulu ezincane eziningi elihle kakhulu esilakhela subheke mbuthi kanjani umhlahlo wesimo sezulu ngokuma kwazo ngempela ifundazwe nalo lonke nje elihle kakhulu esilakhela uzoqaphela ukuthi limbozile mbukeli sukela nje entshonalanga yezwe hamba njalo ungena maphakathi hamba njalo ungena endaweni esempumalanga yezwe nasendaweni esiphakeme mbukeli naku umhlahlo wesimo sezulu ngokuma kwazo ifundazwe ngiyaphethe limi kanjani ngempela mbukeli izulu endaweni esikhona lapha kusifundazwe sethu esihle kakhulu ke sakhona lapha Eastern Cape uzoqaphela ukuthi limbozile izulu obhenje makhona kogqibeka amaze ukushisa kuye lapha no18 no24 makhanda akuye lapha no16 no23 East London akuye u20 no24 zobe lithela ke East London kusasa kuhamba kwalo usuku obheke nje kusasa makhona Free State nakhona limbozile mbukeli izulu amaze ukushisa makhona lapha kuSasolburg azobe kuye u17 no30 nakhona la idliva mbukeli izulu obheke nje no7com nakhona zobe lithela amaze ukushisa phakathi kwakhe u18 no32 obheke nje kusasa makhona ngempela kusifundazwe sihle kakhulu lapha Western Cape nakhona limbozile mbukeli izulu ko Cape Town amaze ukushisa kuye lapha no18 no26 Cape Galasa akuye lapha no18 no23 ko George akuye lapha no17 no24 limbozile mbukeli izulu kanti mangisabela phambili ngibhethi limi kanjani ngempela izulu Northern Cape nakhona limbozile mbukeli izulu ngaphandle nje uma khona lapha ko Saturday liphumile inhlavela ngamaze ukushisa ku13 no30 abuye lapha no13 no32 makhona ku Kavina mbukeli izobe usuqaphela ke kusasa ngempela limi kanjani izulu makhona lapha North West nakhona limbozile mbukeli izulu amaze ukushisa makhona ko Meruleng akuye lapha no20 no35 obhenje ko Tosca akuye lapha no20 no33 la idliva ke izulu kulezi ndawo uhamba kwalo usuku kusasa mangibheka ukuthi limi kanjani izulu makhona la eGauteng khumbula mbukethi size emoyeni layithela izulu endaweni eziningi ezifundazweni amaze ngakho kushisa makhona ko Vereeniging akuye u16 no30 Springs akuye lapha u18 no27 Johannesburg akuye lapha u17 no29 layithela mbukeli izulu kusasa kuhamba kwalo usuku eGauteng udaba olufana nakhona eLimpopo kuhamba kwalo usuku uzobe lidliva mbukeli izulu obheke nje koNthabazimba amaze ukushisa ku22 no32 bilabila akuye lapha u21 lapha u31 ngiyabheka ukuthi limi kanjani izulu kusasa makhona empumalanga mbukelo sempumalanga lindele ukuthi uhamba kusuku nakhona zobe lidliva izulu obheke amaze ukushisa amakhona ko Middelburg akuye lapha no18 sofika ku28 emalahleni aku19 sofika lapha ku27 kwaZulu Natal namaphethelo nakhona mbukeli zobe lithele izulu ngohamba kwalo usuku amaze ukushisa amakhona lapha eNewcastle akuye lapha u60 sofika ku34 oPhongolo aku23 sofika lapha ku34 Fahete nguthe babanango akuye lapha no18 no31 mina ngithi kini nonke emakhaya inkosi thele musa